Sanibona bafethu, igama lami nguSanele. I'm hosting the Starting 11 channel. So bafethu, this is our new Diski channel, Mzansi Football channel. Sinama interviews analyzer kuningi nje. Just stay tuned. Njengamanje ngihleli noSibu, Sibuda libuda, Sibuda kuma jokes. Hamba kanjani mfethu? Kuright kanjani boss yami? Okay bafethu, this is day 2 namhlanje 20 January 2026. This is our second video analyzer. Namhlanje kudlala iKaizer Chiefs. Kaizer Chiefs versus uManqoba Mnqithi, iGolden Arrows. So njengamanje sesibukile igame siphelile, then we are going through igame usibuya sithatha sibeke ukuthi ayibuye kanjani. But mina nje this was a boring game. This was a boring game. I didn't see ukuthi yiphi team enkulu, yiphi team especially Golden Arrows. Mina Golden Arrows couldn't complete 5 touches, passes. I think uManqoba beya ngespeed kodwa sibu fethu kanjani game. Ngiyibonile igame. Nokho bekungalindalanga ukuthi kungaba abafana besithende laba engibajwayele. Abafana besithende khona into ababeyigude kuyona. Ekumakeni. Bakwazile ukumaka. Into ebebashaya i1. Uma ngabe ingenzekanga lento abayifunayo ukudlala ama long ball, bese bekwazi ukugijima, bayoku-attack ukuze kwazi ukushaya amagoli, bebephenika. Uzolimaka ibhola umdlali ucele emovi defender leya. Bazolimaka ibhola liye kumuntu oyedwa mayiqeda kumphasela. Emva kaloko bayaluza. iKaizer Chiefs starter build up la elithole khona ibhola iwahlanganise amatouch. Ukuthi bahluleke nawo ukuyakha ibuild up till kuze kuyoba igoli ngale laba attacker khona. So into eshaye kakhulu nje labo cabanga ukuthi mhlambe basesema holiday kakhulu mhlambe. This is the first game of the season. First game yonyaka. So bagivanga le performance esibe siyilindele emidlalweni nakhona ngoba uma ngingaphosisi i-shot off target ye Golden Arrows yokuqala nqa ku second half ithathe 15 minutes ukuthi yenzeke. Yabona okusho ukuthi beyingekho yinhle kahle iperformance yakhona. Sibonile negoli leKaizer Chiefs. Sibonile. Angazi noma abanangenile walibaliwe. Lingenile ukuba khona iVAR mhlambe bingasho kunye ngoba ulilepo lo ogxumile maqeda kushaya free kick. Lithe icamera seyifreezile ibhola lisela. Usephumile idefender Chiefs lo umlungu uMcCarthy. Usebadlule bonke abadlali. Kulapho kukhona iVAR bizodobula yini besithi offside. Ngibona ngathi offside. Ngibona ngathi offside ngoba go lineman bekungekho lula kakhulu ukuthi ayibone. Kwazise ukhona umdlalo oonsile. Onsile ulilepo wamonisa nomdlali weChiefs ongenhla. Usethe sephuma lo akabonanga ukuthi yini eqala ukudlalwa kuqala ibhola. Ngithi fanele kuqala idlalwe ibhola bese uyaphuma kubashiya abadlali ngeke ube offside. Kodwa makuphuma umdlali kuqala kwamadlali ingakadlali sekuyi offside. Ushawe ileyo ke ulineman kule goal leKaizer Fish and yagcina iwine ngalo. Of which kusho ukuthi igame level yabo beyingekho high enough because azange libe khona elinye igoli ngaphandle kwaleli lisola ukuthi li offside. Bengayiboni nje into, this was the longest game ever. Bengayiboni nje into ebiyenzeka lapha, but nje I saw ukuthi uManqoba is trying to counter attack ngespeed. Kodwa nje like they couldn't complete five passes like Phaselana nje bebodwa bengakori ukuthi phaselana ke oyedwa phasa because ama long ball wabo be interceptwa
bese bayaphenika behluleka ukudlala ibhola. And enye into engiyibukile kuze kufike ekuthenini uMegqela athola ikhadi ayebebethanda ukuba rough ehlangothini la ka right. Hayi bathe ukuyidlalisa rough nyana ilokhojana iGolden Arrows yabo nakhona ikhadi bekungamele liqale lapha kulokhojana kuMegqela kodwa ke ureferee nama decision akhe kona ayi bekungasingazathi igame yaku PSL ne disc challenge lapha nama games akhona awamnandi compared kodwa ke sithi ke babuya abantu kuyi-rest isikhathi eside bakhathele baphuma Christmas beyidlela noma ngayini mhlawumbe baphuze ukujima nokuthi bakhumbulane ukuthi badlalisana kanjani because ngathi manqoba nje bethi so defender then bese sibashanga counter attack ngespeed kodwa ke I think this is the end of the video. So please follow us on YouTube, follow us on Facebook, share the content. Please tell us what do you think about our videos. Danke siyabonga. Yebo Mzansi, sibonge ithuba lenu. Nayi ilokhojana iphawu le-starting 11 uma usearcha lapha ku Facebook izovela kanje iveze nonyaka. Uma kwenzeke iphutha mhlambe kukhona amanye ama starting 11 ethi inanonyaka ukuthi isanda kusungulwa iyintsha. Sibonge ithuba lenu Mzansi. Danke siyabonga. Kya